Madoda, iyodwa into esizelela. Uphepha kwethu la emphakathini. Izinga lokugebengu linyuka kakhulu. Siyakwazi sonke lokho. Yebo Michael, abekhona ufuna ukusho mfowethu? Mawuthi sonke ubala nami cause mina I'm new here. Lento oyishoyo angiyazi. Ndoda, manje kanti ufunani la? Bongazazi ukuthi ufunani la ngcono phela uhambe. Asidlali thina la. Lo 50 ukuthembise wona uzothola kule ndoda iyahona kusasa. Hayi, lungile bafethu ngizolibona ne. Hayi cha, ungayindawo. Siyasho nesilungu sithi working together we can do more. Yeah, iqiniso lelo. Kunjalo qhude mfowethu. Angithi Michael. Angithembi. Indaba nikhulume njenge-ANC. Working together we can do more. Hayi. Ngingalekwane. Qhude mfowethu. Unesho ukuthi le ndoda iyathanda ukuba nathi la. Hayi. Ugogo uthe kuzobenzile. Lapha akukho ngishiso. Why libe namanga? Michael, umphakathi walendawo awuzi emhlanganweni uma ngabe kungadliwa. So bezama ukuthola iaudience. Amanga pho. Sonisana kanjani lobugebengu sisaqabelana amanga sona? Hayi. Mina njengomuntu onevolovolo, lento engiyenzayo lana iyafana nesihe. Ngoba mina ngiphephile kahle nginevolovolo lami. Hello. Chawe mfana wami, hlukana nalento yokuthi uloku uqamba amanga uthi unesibhamu. Sekungena abantu la bashaya umalumo wakho befuna lesibhamu. Awu. Qawe. Kanti awunasibhamu mfowethu? Awayikho lonto le bekwe wrong number le. Nami. Oh, uma akho bekuphela nge-wrong number. Hayi, asingayenzi lento ibe ngami. Umphakathi usenkingeni. And uma singayisukumeli le ndaba le, sizoba senkingeni sonke. Hayi, hlala phansi Michael. Akasho lokho kusukuma. Kanti usho kuphi? Bafethu ninesikhathi sama-punchline bethi isimo sesibi kanje. Yeah, nansi ke into esoyidinga. Into esoyidinga uqala nje sodinga over. Nkosi yamazi ngiyitshela ukuthi uzothi isibhama awusaze safa. Michael, awuthu. Qawe, ngiyakuzwa kuleli phuzu lika offer. Futhi ngiyalesela. Umbuzo wami uthi sizokwazi yini ukuthenga airtime every day ukuze sixhumane ngo-offer? Usebenzisa i-frequency hayi airtime. Oh, mana, iyatholakala ko-Shoprite nako-Boxer njenge-airtime. Madoda kumele sizazi into esiyifuna ukuthi itholakalapi. Qhude mfowethu, awube serious. Awukho over osebenzisa airtime. Uyazi mina ngikhule umkhulu eno-offer. Owakho umkhulu wathi ufaka i-airtime. Sho ngiqola ukuthi umkhulu wangensilimi. Ya ukuthini? Uthi umkhulu wakho ayekwenza isilimo. Uthini? Hayi, uqinisile mfowethu. Akazobe bikho vele u-over osebenza nge-airtime. Oh. Hayi, shuthi umkhulu uyangidlalisa. Wena uqoqa ukuthini mothi umkhulu wangensilimi? Hayi. Qhude mfowethu, asibuyele emeetingini mfowethu, siyacela hawu. Oh. So, mangithi nginja wena uthi simbi. Nginja. Simbi. Yeah. Qhude mfowethu. Konje kubizwa ngokuthiwa yini lokhu kundiza phezulu okunecamera? Oh, i-drone. Oh. Michael, sizocela usiboleke i-drone yakho. Sizoyidinga khona sizoqapha ngayo ngeso lokhozi. Fani yaphesha lo moya lento kudala. Kanjani manje? So, yaphambana nomoya owawustrong kunayo. Wayiphusha zayosithela. Ewu. Abizwa avamise uba womalini ke lana amelana akwazi ukumelana nomoya. Ashiyana amanye aqala ko-45,000, amanye aqala ko-95,000. Hayi, asidini.
ngathi ngigagamele ngithathe ngamandla Hayi, asiyeka nami uyabona uzamuzwa uJames Bond. usuphapha phela wena ya njengoba sithe sidinga uover okunye ke esizodinga sizodinga amatshe mangikhuluma ke ngamatshe angikhulumi ngamatshe amancane ngikhuluma ngeimbokode Wait. Sokwenzani amatshe? hayi wabuza ibhasi libhaliwe manje sogadla Ayibona abafana baphathe izibhamu ehlanya la ekhanda lakho wena ufuna sipho sibhekile. Hayi mina ngiyahamba lapha ngivele ngingafuni ngibe ingxenye. Michael, awukwazi ukuhamba. Together we multiply. Separate we divide. Siyadingana la. Ya qinisile. Kodwa hayi ngamatshe. khulumani ke bosiyazi bese niyasho ukuthi idingakalani Hayi. niyasibo nani senithula nanazi kumele kwenziwe Wait. Mawuthi nathi. Futhi nawe awazi. Hawo sigaxele anje. Hayi. Uphu ibhele ugaxele. Uze ujoningi kakhulu boy. ubani manje upho Uphuye ibhele ugaxele. hayi yazi nancane siyadlala la asidlala madoda Cha, qawe. Siqonda ukuthi uma sithi uphu ibhele ugaxele, siqonda ukuthi sisenkingeni. oh hayi uqinisile oh ingakho phela phethe mina la kanti uphethe ba uphethe ighost la kuzimalanga Oh. Ngangena ndoda. awu siyakwemukela Ya madoda. Awenza amafoni enalanga lonke. Mina ngisenawo basanda ukungibamba last week. Wena Oh, nansi. Yazi uma ungangena kodwa ungathola usambhadi. yeah, Thank you very much. Now go to sleep.